Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ile ya video le ya Makhumalo Mangwabe Mseleku kwi bedroom A1 so bebezola lempete no water obvious. Bebese Cape Town sakuthola lokho but bangasho ukuthi ke benzani Cape Town njengoba nje nazi ukuthi CV production isebenza kanjani. Mabe shoot isikhathi esiningi enye into bayayifihla mase beyiveza kuseduzane kusevela. So into ezokwenzeka kune show hoster uTumi Morake 6 sorry guys, Sunday Sexy Love. So kule show kukhulunywa ngothando nokuthi benze njani ke kuzinto zabantu abadala ukuze behlele bejabulisana be happy. Yo ubone into umqondo uvela ugijime ube fast. Ingqondo yamba zalwane. Azulwini ngeke size singene. Angisi phela lana kunomangwabe Makhumalo, so ngicabanga ukuthi ibona abakhethe kwifamily yaMseleku because kule show kuzobe kubizwa osaziwayo abathandanayo ukuzokhuluma ukuthi benze njani uthando labo izonke lezo zinto lezo nalezi yanaki ezispice. Mina sengibuza ukuthi phela ke asihlebeni sengibuza ukuthi ngoba ubaba Mseleku angisuhleze esho ethena a traditional man angithi siyazi ukuthi kuno number 1 2 3 4 bawu4 sayibona ke le enormal le yenzakalayo kuzinto zabantu abadala khona le enye mina bengiyibuza ukuthi engabe yayilokhuza yini nina ningaze nicabange leyo nto beningibuza imibuzo la ningazenzi ngcono ngami beningibuza imibuzo lana nina ukuthi ke mayelana ne-safety nani konke lokho ngathi mina angikwazi ukuphendula lokho because angazi ukuthi kulezo zinto zabo personal bakhuluma abathini because ngempela ngizomphendulela umuntu into enjalo but mawungibuza ngendlela yokuthi iseceleni le topic ayihlangene nabantu abathandanayo abathile sikhuluma nje ukufundisa ukuthi kahle abantu kufanele bezinakekele kanje kuhlukile lokho base manje mawuzongibuza ngesithembu nabantu ukuthi benze njani ohlelweni labo seceleni hayi ngeke phela sewudeep kodwa mina bengibuza ukuthi kabe lokhuza yini Ngiyaxolisa guys abanye bena bazocasuka ayikahle mina ngiyidlalela phela ngabona omunye ubaba lana othanda ukukhuluma izinto zesintu ku YouTube ethi indoda yesintu o indoda yomZulu ayilokhuzi ngoba phela ibuye ihambe yokhuluma emsamo ngase mina asazi ke lapha asazi ukuthi ayilokhuzi ngoba ihambe buyokhuluma emsamo nami ngazi ke manje mina sengiyibuza la ukuthi ngoba phela igroup inqwaba 1 2 3 4 wenze njani ungazoba serious la kwi-video yami ngiyidlalela masungithatha otherwise rather than hayibo ngiyidlalela mina yeni namanicabanga uyayenza le nto leya enye kodwa phela mhlawumbe akayenza ngise ngiyakhumbula ngesikhathi weshisa amakhandlela bekhuluma izinto ezithile kodwa wayesizocabanga into enjena nazi buyani sisiyaphuma kwinhlonipho buyani nonke sibuye la kwinhlonipho ubaba Mseleku noMakhumalo noMangwabe bazobe bekumzansi Magic Sunday ngo9 ebusuku kwishow Sunday Sexy Love ukuthi angazi ukuthi i-episode yokuqala bazobe bekhona yini kodwa sengibonile ukuthi la ngesikhathi behambile bonke beze bebesehotela ndawonye sembed yonke lento engabe kwenziwani ngoba phela sezwe lapha sekune sound engasazwakali kahle shuthi ke nakhona lokho beze beveza ukuthi uMangwabe nobaba Mseleku balapha embedeni kwakungoba vele bazobe beshutha le show seniyitholile ke leya video enayithini na wazi wasiphoqa uMakhumalo uyapretenda kanjani bebezoshutha le show ngoba behamba ndawonye mina nje ngayibuza ukuthi why balala ngayibuza ukuthi why besendaweni eyodwa like i-bedroom besebenzisa i-bedroom eyodwa so manje sengiyazi ukuthi okay ngalesikhathi bekhona bobathathu bengekho uMacele noMayeni bebezoshutha le show ngibonile kuMangabe ekhuluma ethi ke
Hayi akungandi ngamagama, asilinde ishow ikusasa ngo-9 ebusuku. Uzoyibuka mina ngazi noma ngizokwazini ukuthi ngiyibuke ngoba ngibona lapha nje hey ziyabuya. Bakhona baningi noMpumi Lodwaba no-husband wakhe uBrandon bakhona, uTokozo Mbambo, uBoyti no-partner wakhe uBonhle no-Pretty Ugly bakhona, no-Latoya no-baby wakhe upartner wakhe bakhona. So nje ithandani zikhuluma ngalo uthando nezinto-ke zokuphathaphathana ezivuselela uthando zabantu abadala. NabakaMseleku-ke bakhona ngoba ngizobe bebuza ukuthi uma ungekho pho kwenze kanjani, mhlampe uma kuwusuku lakho, let's say mhlampe uThursday akekho, kusho ukuthi kwenziwa kanjani, kuphindelwa kuMonday, into efana naleyo. Lindani-ke usho ningazinethi usekhuluma kakhulu ngoba phela nibe ningiphoqa nginganenzanga lutho, ngabe ngisazi ukuthi ngikhulume ngigcinephi. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.